enye izinto evela njengezizathu zokukhula kwenombolo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanjalo nezingane ukunganako ke ngezinga elilinganayo kwabantu besilisa nokuxolela ekuthenini ke bagcine bekhipha ke intukuthelo yabo kanjalo nenzondo ngakho ke ukuthi ke kuhlukunyezwe bona abantu besifazane kanjalo nabo ke abantwana abancane. Nawo inhlangano esebenza ngokugenza inzuzo eyaziwa ukuthi ke iStand Out Foundation ikholwa ukuthi ke izinga ke lokunaka kwabantu besifazane uma kuza kukho ke ukuhlukunyezwa kwabo izinga elilinganayo kufanele linikezwe abantu besilisa. Le nhlangano ikholwa ukuthi ke uma kungenziwa lokho zingancipha ke inombolo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanjalo nabantwana. Kanti ke ukukhuluma kabanzi ngawo ke umsebenzi kanjalo nomyalezo abawudlulisayo njengoba sitona ke inyanga kaJuly inyanga yamadoda kuluhlelo lethu sinaye ke umsunguli walo ke lenhlangano okuyena ke uZandile Mthimkhulu ehambisana naye ke uMr Siphamandla Mthembu kanjalo nayo ke uNtumelo Mhlongo ongaphansi kwayo ke lenhlangano losokwazile ukuthi ke alekeleleke njengomfana ozokhula ke abeqotho. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli kanti isibongo sami ngwakachirwa ubukela lona ke uhlelo lakho iKaizer News Talk. Asimbingelele Zandile kanjalo no Mr Mthembu kanjalo noNtumelo kuluhlelo lesikwinto kwenza inkulu ukuthi benani. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi nifika kahle ngesikhathi esibalekile kakhulu into esengiqaphelile kakhulu reading introduction yami nalokho besade sikhuluma Zandile before size emoyeni ubheka ukuthi nichizelele ukuthi abantu besilisa banikezwe same attention as abantu besifazane. Kubalekile simaka kakhulu ukuthi abantu besilisa benikezwe attention efanayo ngoba nabo badlule intweni efanayo nabantu besifazane. Ngokuqala lokho uma ufundisa umuntu wesifazane uye kumuntu wesilisa kusho ukuthi uzothola umuntu wesifazane ofundisekile nomuntu wesilisa ongafundisekile so ngekwazi ukuthi bephilisane. Kufanele ukuthi masifundisa ingane yentombazane siphinde sizofundisa ingane yomuntu wesilisa ukuze mabekhula bakhumndeni bakhule bene information nanokuqondana nanokuqonda nanokunderstandana nokufanayo kulinganayo. Yabo ukuze igap ingabikho. Muye esikoleni uyofundisa ngamalungelo umuntu wesifazane ugqugquzela amalungelo umuntu wesifazane abantu besilisa noma ingane zabafana zizizwa ngathi zilahliwe bese ziphikisana nalento le ukuze nazo izothola attention noma zizothola ukunakwa. And the good thing is that ufike naye uNtumelo ukhona ngaphansi kwenhlangano nomfana osemncane uma ngabe sifika iStand Out Foundation kuwena njengomfana omncane sizokufundisa ngamalungelo. Ngicabanga ukuthi this is something enikholelwa ukuthi kakhulu kufanele ifundise abantu besifazane ngoba ibona ababonakala kakhulu as ama victims. Kutheni kuwena bangabubona inhlangano ezothi nawe njengomfana unamalungelo? Ngabingela uhlelo kodwa mina bengizozwa ngijabulile kakhulu because ngisakhula ngilokho ngibona ukuthi okay vele abantu besifazane bahambe kuyizinto einzima empilweni njenge rape no GBV kanjalo. Kodwa futhi ngangibona ukuthi bagcizelela ifocus yabo kwabantu besifazane abantu besilisa ingane ababanaki. So ngangilokho ngifisa ukuthi yazi ngifisa ngathi kungaba khona abantu nathi abangasiza as abantu besilisa abasancane abasakhulu ukuze nathi singazenza izinto ezenzekalayo manje abenziwa abadala. So kuba ngathi uStand Out iyona ezile yazoletha lokho. Invula amehlo kahle nivula ipage elisho ukuthi nayo indlela ofanele imphathe ngayo abantu besifazane ukuze ningagcina niseni yabahlukumezi. Kubaluleke kangakanani Mr Mthembu ukuthi amadoda nawo anikezwe equal attention as abantu besifazane? No sisisimanga ngiyabonga. Ithuba. Amadoda abhekene nenkinga enkulu. Uma uzobuka nje istats uthi sithini eSouth Africa amadoda agcine ebukeka njengabantu abangabahlukumezi behlukumeza abantu besifazane kuze kwenziwa imibhikisho lena nama awareness campaign emphakathini thiwa amadoda ahlukumeza kwasha kwagcina ingoma vele amadoda awafundisekile. Mhlawumbe ke kulahleke esikweni ukuthi thina ikakhulukazi indle emnyama singabantu besiko. Uma umuntu ekhula nje eqala nje umuntu ekhula umuntu wesilisa eselwe noma eselwe ekhaya kunegaba soke kufanele ahlule kuzona uzakhule alungiselelwe ukwakhiwela ukuba indoda. Once ke wakhiwa waba indoda khona ukuthi usuke uzokwakhela ukuthi ube isidlakela noma ube yini kodwa usuke kuvuthiswa umqondo kwakhiwa lo muntu ofanele abe umholi kusasa. So ke indoda ke fanele sithi masiyakhiwa indoda kube umuntu ozoba umholi kusasa abe umvikeli abe yikho konke kuyithemba lesizwe. Ngesizathu sokuthi ke awukwazi ukuba umholi
emphakathini nasekhaya nasesizweni ekubeni ungenayo information fanele wazi ukuthi nje ukuhulumeni ekhona eshaya imithetho fanele yazi ukuthi ikhona imithetho efanele amadoda yazi ekhuluma ngokuvikeleka kwesizwe nangabantu bebonkana ngawonke amagender including abantu besifazane so ke kube yithuba nje lihle ukuthi umuntu agcine sondelana ne stand out ukuthi kube khona inhlangano efana na in stand out foundation ezosondela bese ifuna ukuvala le gap ekhona uzokhumbula ukuthi ngikhulume ngesiko and I want to go back to lelo phuzu elibalekile ukuthi I stand out ke ngicabanga ukuthi ke into esiyenzile besifuna ukuvala le gap noma sifuna ukuvala igap le ekhona njengamanje akusiza ukuthi ugovernment agijime ezokwenza ama campaign kumoshwe imali eziningi engaka kuthiwa kwenziwa ama awareness campaign egcineni utshela abantu vela angaze befundiswa abangawazi nomthetho exactly so ke ngiyithandile into abayenzile be stand out ukuthi be target nje noma isodwa noma ezimbili seyikole bese adopt kube yisabo bezame ukungenelela ebantwaneni abasebancane bebagobe ulugotshwa lisemanzi bezama ukuthi bebatshele kuzothi noma sekufika ke laba abaphethe abasemagunyeni sekulula mawethoba kuzokwenza iawareness emhlabathini yes mhlambe ke singabonga kulelo thuba nje le stand out elisivezelile ukuthi no ukusondelana nabo mhlambe kuzokulekelela ukuletha abantu abaningi abazokhuluma into eqondile yokulekelela isizwe impendulo ka Mr Mthembu Zandile ngiletha emibuzweni eminingi but ngifuna ukuthi siqale ngalo ikakhulukazi uthintana nesiko ukuthi liyalibonakala njalo njengomthelela ukuthi kubonakala inombolo zabantu besifazane beqhubeka behlukumezeka ikakhulukazi nakuzo indawo isemaphandleni is speaking about very important points ukuthi education is important because akusiza ukuthi uhulumeni ashayele imithetho abangazi ngisho ukuyazi because bona isiko sometimes liyashayisana nalemithetho yohulumeni uyibridge kanjani le gap because ukhuluma ngalokho Mr Mthembu ukuthi part of the things that you are doing as an organization ukuthi nizama ukuvala lelo gebe nilivala kanjani because kuyinto eyinkinga kakhulu ukuvala igebe uqhamuke kumuntu wesilisa make an example ubaba ekwezinye indawo zasemakhaya wazi ukuthi kufanele ahlonishwe kunezinto kufanele ukuthi umama azenze eseyiphikisana nemithetho bekuhulumeni waseNingizimu Afrika nilivala kanjani igebe ngicabanga ukuthi uMr Mthembu njengoba esekhulumile ukuthi siyafundisa mawufika endaweni ukuthiwa when you in Rome you do as Roman do so masifika lapha endaweni asifike sizothi leli siko liyabheda funa sihlale phansi sizobuka ubuhle sizobuka ububi obufika naleli siko sibuka umthetho ukuthi uthini bese sizobafundisa obaba ukuthi uyabona yini ukuthi uma wenza leli siko le njengesiko okuthiwa yisiko lokuthwala uyabona yini ukuthi uphambana nomthetho ungena kulabo abantu osokuthiwa bantshontsha izingane bayayishushumbisa umuthwala umuntu kanti mawuzokwenza usiko lakhona lokho ukuthwala lolo uphumela obala ukuthi cha nasi sivumelwane isithile sizifuna ukwenza lolu hlelo lolu awusangenile ebugebengeni kodwa wena ustill usiko lolu salenza mhlambe sibuke nanokuthi sibuka amasiko intwana ezincane mhlambe sithi imkhuba eyenziwayo sibonayo mhlambe into yokushada kushadiswa kweingane emakhaya kusenzeka la sisebenza khona ngoba ikole siadoptile eziningi zazo isemakhaya so uthola ukuthi ingane yentombazana uthi uyafika uyayitshela ukuthi ngomgqibelo kuzobe kune program ethile ikutshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuya ngoba ngiganile mawuthi uyabuka lengane na 17 kufuna ubuyele uye kulowa muzi uyobafundisa ukuthi umthetho wase South Africa uthi awukwazi ukuthi ngaba nomuntu ongaphansi ka16 oshadile akulula ukuthi wenze njalo njengoba wenza lento le wenza icala akulula ukuthi ufike emzini uzokhuluma kanjalo kakhulukazi ngoba ukhuluma ngesiko into that has been there for years masibike ukuthi ngisemarket ngifuna ukuthi usidobele ithombe ukuthi ingakanani ingcindezi nina as an organization enibhekana nayo uma nifika nizobatshela ukuthi now introduce umthetho ephikisana nesiko sometimes because isiko libonakala ukuthi liyaqhubeka nokuhlukumeza asithengiseke mbukele iCase News kuma ngabe sibuya singena kuso isigaba sesibili saloko nje uhlelo lakho iCase News okho ibukelayo.